Uzozwa ngathi uyasha. Izinto hlale kubukhazikhazi. Yabona kwenze. Omakhelwane la. Ayikhona la. Ya, uma usungidinga ngizomsebenzi athi. Okay boy, angeke boy. Ngile la. Yebo. Awu, Eh dog. Angisazi ngempela isilungu kodwa i-dog inja mama. Ufika ngikhumbula. Ya. Angizungibiza ngenja mbhemu. Angisiyinja, yimi ozohlala naye. Anako mbhemu. Nale ilungu lakho. Le nje ikamelo lami. Oh ya, sithembe zophikisana kahle. Hey, senze kanje. Hayi, ngisubuka phela ngapha uhlangene. Into la. Athoba le. Ufika yodwa. Ufika nje usuphuma esandleni. Ey, ngena ngapha mbhemu. Ay, kodwa nelami vele ngizolifaka ukubhanyabhanya la ama-disco. Yini manje ubhanyabhanya mbhemu? Ngibona khona. Sesihambile namadili. Ndoda, Jabuke wethu. Mbhemu wavulela. kwenze njani? Abeyambuta. Hey, Rumza, yabo sengisenze kanjani ya? Ufake nobhanyabhanya ufika nje. Utshelile nje, uhle kanjani? Ana, into engizofuna kahle ngizokutshela yona lana, uyazi ukuthi lonke ikhaya linomthetho. Yabo. Ufice mina futhi lana. Ikwami kahle kahle la sengiyakuxeshisa nje ngoba ngikutshela ukuthi lana-ke umthetho ukuthi awufaki uma ukuthi nje nami ngikhona lana, yabo. Okay. Uma ukuthi mhlambe nje angifundi futhi kahle hle ufake nje wena sidala. Yimi engifaka kunalento okuthiwa ukudubulana la. Awuyenzi-ke wena la, ikwami la yimi oshaya umthetho. Ethoyilethi laphana mfowethu uma uqeda ukusebenzisa uyaklina yonke into. Kahle hle nguwe ozoklina, yabo. Ekhishini uma ngiqeda ukupheka noma kuthiwa yini engcolile nje. Kuba yiwena inkinga. Ngikhuluma nawe yonke into. Ngokumele kahle hle lana wena yilo lo shuni lo ukuthi wena uklinayo, yabo. Wena wenza Mina ikwami phela la yimi inhloko mina. So awukwazi ukungibuza ukuthi ngiyenzani mina la. Yimi oshaya umthetho, yimi oshaya ufaka. Ze 2006. Phethe mina la bayazi bonke la. Njani ndaba? Unenkinga ngalokho? Angeke ube nenkinga-ke manake, ngeke ngitshele ukuthi angeke kwenzeke. Yimi oshaya u-5 lana. Sengikutshelile, uma usunenkinga usuzobona ngami. Ngithi angikushiye mbhemu, ilokho nje. Shaphuma. Hayi. Mana nkabi. Uqalile kushuni manje. Yabona le mthetho engikutshela ngayo iyaqala manje. Wena ngizokudinga ukuthi uphume imamileza manje. Ngiphume manje. Kumele uphume. Yini manje? Ugqoka izinto zamantombazane. Ijonge unomqhele. Sengowami-ke lo mqhele mpela. Ayikho into ezoyisho. Ngicela uphume with immediate effect. Shabu. Mother nigga Jesus, I'm falling, but everyone falls. And I know from the first time I see your love, you got me, baby. Even though, girl, I know that I will fall for you, you got to know that everyone falls. Oops, I fell too deep, baby. Oops, I think you got me, baby. Oops, I want you for me, baby. Madoda, le ndoda le bethi ingishayela imithetho, ingitshela ukuthi siphila kanjani endlini, into engingayizwa mfethu. Yabo njengamanje uthe uyangidubula, azi ukuthi imama lakhe kanjani njani mfethu, usangana nje yonke into mfethu. Yabo nje mfethu bengifuna ukulala mfethu, kodwa angikwazanga ngisho ukulala mfethu, inkinga yodwa le, ngibhekene nesabala. Ukurumze lokhu, ukurumze kuyibhinca. Manje ngivumile leyo nto leyo. Ngizothini ndoda, ngiyafika. Utshelwa enye indoda ukuthi wenze. Wena indoda yakho Wena utshelwa ngenye indoda yenze. Ikunikeza umthetho endlini yakho. Bekumele ngenze njani? Cha. Wena kumele utsho ukuthi ngizoyenza. Futhi lokho wenza Next indoda. time bala mungu. Indoda endlini yakho igomelayo wena. Manje ufuna ushaya uNkulunkulu. Wena. Ufuna ushaya uNkulunkulu. Madoda, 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 madoda. Uzozwa ngathi uyasha, enzima impilo eva, ungene ngoba uthanda, ungene ngoba ufuna ukuqeda. Ngikuthanda mama yezwa. Suka. Akade ayiphelele lana kuwena mama. Oh, suka. Suka lami. Awungicubela kahle. Suka. Ngiyakuthanda. Wethu. Oh, suka. Uyazi ngiyakuthanda. Ey, azikho iy'nkungu. Mase khuphuka kanjalo mama. Ngiyakuthanda. Yazi kwavele wavuka usinga ntombi. Wavuka usinga mama. Uyabona le nto yethu kaZulu lona. Suka. Yazi ngibhekene nesambane sarumza la. Hayi bo, kanjani manje? Urumza njani lo? Enye inhlobo mfethu ibhinca mfethu lapho kunentombi yakhe bangibangela umsindo. Ngiyifikela nje namhlanje. Ibhinca. Kuchaze mfethu ibhinca likanjani? Uyibiza ngobani? Uthe the only bhinca that matters. Ngazi kanjalo nje. Ini? Umsindo. Okay, yazini mfethu awumind uma ndize apho like nathi sikwenze wethu umsindo nje. Serious? Yes, I don't mind doing that again. Yazi ngabe ngisizile mfethu. Okay, uhlale room number bani ke ndingafika in 5 minutes. Ngise 2006. Okay, cela uzolivulela ndizonokha manje soon soon. Ingcindezi nobunzima bempilo uzobuthola la, sokufundisa utshwala nedakwa musufuna ukuhamba ngikunika umlenze hlala la, ngikwenza ukhumbule ekhaya, ngikwenza ufisa ukuthatha umese ufake kowakho umqa, mina ngenja baba shintsha inceku yenkosi ngihlanganise notshwala shintshintshintshi lo mhlaba. Oh, okay. Wazofika mama. Ufika ngempela. Yeah. Siyenza ngempela. Wena kade umona bayo ufika cha. Yeah, bro. Yeah. Aze kuhleke. Athulise nje lo. Ufunani? Hey, sekazi room yakho. Akhuleka nje. Ibuye nje kube sekhaya, sekhaya la, ekhaya elisha la. Uzoyenza phela le. Yani ngithanda yazi uma ngifika njalo lokho ngifikile, lokho ngifikile, lokho ngifikile. Uyahle mina ngakahleka nje. Kanjalo. Ukhethile that. Hayibo unolentshele khona abangenayo ke Yes. imagine. Angithi uhlangana nabafana abaro. Khona abangenayongo. Uze wasathi kumbhede wakho. Akufake nje neminye imibhede uthi lela ibe ngathi ulele esiteneni mfana. Hayibo. Akhuleka ungagibela nje wazi ngizomjoyina. Hey, imagine. Come on, take. Hey, abantu bomshwarensi. Hawu, suka lami. Wajuluka nje kwenze njani? Alutho mama ngiyashisela. Hayi uthini. Letha amanzi. Mhlambe unomkhuhlane nje sithandwa sami. Mhlambe kodwa bengiwadinga la manzi ungisizile nje. Buka nje ukuthi unjani. Unjani munje? Angikushiyanga ujulukile kanje. Mhlambe umoya walana kunenkinga. Umoya Angazi kushintsha intombi, angazi ngempela angazi. suka lami. Kodwa uyaqala ukujuluka kanje. Ngikuzwa lokho mama mana. Khona into ekumele ngiyilungise manje, ngiyabuya manje. Ngiyabuya manje. Sithandwa sami. Ngiyabuya, ngiyabuya. Kodwa suka lami. Ngilinde.